Nina bakambombo omnyamanazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka nina besilo sanibonani. Nazo ke zona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Zibhokile ezokubulawa kwabantu Ogwini. Kanti isakhala namanje izisulu ZEZIKHUKHULA. Nina besilo sibonge siphinde sinamukele nibukele indaba ze1KZNTV. Zilokhu iqhubeka njalo nokwanda igameko zokubulawa kwabantu besifazane nezingane kuleli kanti indawo yosogwini ibonakala isane igameko eziningi zalolu hlobo. Muva nje owesilisa usanda nanquma uqoqoqo udadewabo emsola ngokuthakatha ehlangene nomakhelwane kanti esinye isigameko sokudlwengulwa amaqede kokhinywa ukubulawa umntwana oneminyaka eyisithupha. Lezi igameko ishiya umphakathi uthuthumela. Sixoxisana neshoshovu senhlanganelo lamalungelo abantu besifazane nezingane eWomen of Umthwalume ukuthola kabanzi ukuthi kungani lezi igameko seziphenduke insakavukela umchilo wesidwaba. Indawo yasogwini salokhu iqhubeke njalo nokuba sematheni ngezigameko zokubulawa kwabantu besifazane nezingane. Muva nje iziko lezindaba like labika ngesigameko sokubulawa komntwana oneminyaka eyisithupha emihle owadlwengula wabulawa isidumbu sakhe saphonswa emgodini eweni ehlathini elingakude nakubo. Ngesinye isigameko ilapho kubulawe khona owesifazane enqunywa uqhoqhoqo umfowabo. Naso lesi sigameko sishiya umphakathi wasogwini ubambo ngezansi futhi uthuthumela. Sibe sesixoxa nesishoshovu senhlanganelo lamalungelo abantu besifazane nezingane ukuthola ukuthi kungabe yini edala ukwanda kwalezi zigameko. Ngokwakhe uthi lezi zigameko zinyuka ngenxa yokuthi abantu besilisa banentukuthelo. Ngokwenkolelo yami nje ngeke ngithi kunesizinda sikaSathane emthwalume, kunedemoni emthwalume. Kumbono wami ke nje lo nje general ezumuntu. Kodwa into engiyibukayo edala ukuthi kube nokuhlukumezeka kanje namacala akanjena. Ngibona ngathi abantu besilisa baneenga abantu besilisa bazibona benganakiwe. So umuntu wesilisa uvela shesha ayithathela isinqumo ngoba vele akanakiwe kanti usethatha isinqumo esironke. Abantu besilisa baneenga ngalendlela yokuthi uyakwazi umuntu wesilisa ukuthi ahlukumeze ingane yakho ngoba nawe uthi uhlukumeza wena. Kubantu besilisa uxolo sesilicelile ngoba sazi noma sonileni kodwa ngizothi kubantu besilisa siyabathemba siyabathanda. Sithembele kubona. Siyacela ukuthi basinakekele basiphe uthando uma ngabe kukhona la suke siphambuke khona. Bangagcini ngaphakathi kepha bakhulume nathi because mebegcina ngaphakathi ikona ugcina kwenzeka izinto ezimbi. So siyabahlonipha futhi siyacela nje abantu besisa bakithi basinikeze lo uthando kufanele basinikeza lo. Kuzokhumbuleka ukuthi esinye isigameko eshiya umphakathi ubambo ngezansi ilapho khona owesilisa wabulala khona unkosikazi wakhe ngemuva kokuhilizisana wamgwaza amanxeba ambalwa emzimbeni maqede yena wazilengisa ngocingo. Lesi sigameko senzeke eBhomela ePortshepstone kanti lona wesifazane uthi lenhlangano bayisungula ngesikhathi belwa noMalgaju owayebulala abantu besifazane ngonyaka ka2020 kanti unxusa ukuthi abantu besilisa bangavaleli ngaphakathi uma kunento ebaphatha kabi kodwa naba basukume bafuna usizo kuzinhlaka ezifanele. Yasungulwa ngo2020 ngesikhathi sikaMalgaju khona la emthwalo. Yokusungula inhlangano kwakuwukuthola ukuthi ngempela ubani lo ngqondo obulala abantu besifazane bese kugcina kungazeki. Okwaba impumelelo ke ngoba iyasebenzela ukuhlanganisa abantu besifazane kwasebenzela yabe siyaqhubeka ke inhlangano kwangama kuphela ngoba naku Malgaju esebushiwe sathola ukuthi ziningi inkinga ezenzakalayo baningi abantu abadinga ukwesekwa nezingane ezihlukumezekayo ezidinga ukwesekwa. So inhlangano iseka abantu abahlukumezekile besifazane ngendlela eziningi futhi hayi besifazane kuphela nabesilisa. Siyabeseka nabesilisa ngoba khona ama cases whereby umuntu wesilisa ebekwa icala kanti akunjalo bese siyangenelela sibantu besifazane. Engikwenzile ngibhalile undaba ezitha incwadi emva kwale cala la emihle. Siyacela umhlangano naye sicela ukuthi kuvusele yanto
yokufundisa kuthiwa ukudodisa amadoda, ukudodisa insizwa, yabo. So salindele impendulo ke kuyena ukuthi uyavuma yini ukuthi kube nezimbizo la khona abantu besilisa bezofundiswa ukuthi umuntu wesilisa uziphatha kanjani, la khona bezofundiswa abantu besilisa ukuthi noma ngabe kuthiwa uze ubuhlungu obungakanani kodwa khuluma musukufela ngaphakathi. So ngiyacabanga ukuthi naloko kuzosiza. Okunye futhi esikuhlelile ukuthi ke thina ke njengenhlangano yomama sithathe le ingane ezisayincane kakhulu nazo sithi sizifundisa uthando, sizifundise ukuthanda odade wabo nokuthanda nje umuntu wesifazane general. Njengoba nje kuzoqala uJune sizoqala sibe nama awareness ngoba siyabona ukuthi inhlangano yethu iyakhula futhi abantu bayayidinga, bengayidinga umthwalo kuphela, beyidinga umzumbe uwonkana. Esingacela nje angazi ukuthi ngesakushintsha phela ukuthi kuthiwa kubuyiswa igwebo zentambo, isigwebo sentambo lesangempela. Kodwa umthetho wase South Africa nawo usenzela phansi ukuqinisa lokho kakhulu, usenzela phansi kakhulu. Kodwa ngokwe investigation yami esengenzile, amaphoyisa ayasebenza, ayazama. Abaseshi bayazama. Abantu abafike basilahle kakhulu silahlwa inkantolo. Inkantolo ziyasilahla ngendlela eyisimanga, izona ezisilahlayo. So amacala afika achithwe enkantolo. So angathi umthetho walapha enkantolo ungathi uqina ngoba ke asiu-understand ke nabo abasesha bawu-understand ukuthi uhamba kanjani. Kodwa inkantolo ezidala ukuthi igebengu zigcine zingaphandle. Usekela sihlalo walenhlangano ngokwakhe uthi ukwanda kwalezi zigameko kungenxa yezinga lokusetshenziswa kwezidakamizwa emphakathini kanye nendlela izingane zabafana ezikhuliswa ngayo. Bangakwami into edala ukuthi abantu besifazane babulawe ngalendlela noma amadoda abenesihlungu ngalendlela sekwenzeka ngayo. Ngicabanga ukuthi izinga lezidakamizwa likhona emphakathini linomthelelo kokuqala lokho. Okwesibili nangendlela abantu abafana mhlambe nabantu besilisa abakhuliseke ngayo abanye bethu. Abanye utholakala ukuthi mawulandelela uthothi umuntu bekhuliswa ugogo ingane kagogo. Wakhula engakwazi ukuhlukanisa sometimes abagogo ababa nozolo kakhulu. Angagcina umuntu esetetema, agcina omunye umuntu esekhula esengasamanzi somunye umuntu. Indlela abakhuliswe ngayo naye inawo umthelo ekutheni bagcina benesihlungana ngendlela benza ngayo ubantu besifazane. Siyazama ke kakhulu ukukhuluma nabantu besilisa kakhulukazi masuke sibathola la kuma campaign asike sihlangane khona ngokusizwa umasipala wethu. Ngisephine futhi asaba nohlelo esilwenzile ukuthi sicele ukuthi inkosi yesizwe ikiqoqe amadoda nezinsizwa zawo ke bazododisana bafundisana ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani, umuntu wesifazane umvikela kanjani. Uma ubona umuntu wesifazane ubona udade wena, ubona umuntu emele ukuthi umbulale. Kodwa nje esingakusho kakhulu ukuthi ayisekwenele sekuyazwela sekuningi kakhulu. Ngize ngasho kulezi insuku dadewethu ngathi mhlambe nathi siyayidinga i-counseling nathi ngokwethu ngoba lento bangabifika ikulelise ebusuku so ucabanga bona nje mawubuka le case esanda kuba khona nje la yokuthi umuntu abulale umuntu wesifazane enengane, ingane ibuyizolala kuyena, igazi lalo muntu bize lomele kuyena. Uyacabanga ukuthi uyayicabanga yonke into mayenzeka ugcina ebusuku ungalali. Iyasihlukumeza kakhulu ayisilalise ebusuku lento. Umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwisifundazwe uthi khona imizamo uhulumeni ayenzayo ukulwa nalesi sihlava. Izigameko zokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane kanye nabantwana izigameko ezisikhathaza kakhulu singuhulumeni waKwaZulu Natal. Umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi nohulumeni nenhlaka nje ezahlukahlukene zomphakathi uyalwisana kakhulu nalezi zigameko uphinde futhi uqwashise ngazo lezi zigameko. Kodwa ke kuzoqapheleka ukuthi akufanele ngabe lezi zigameko yonke into ibekwe kuhulumeni ukuthi akube uyena olwisana nazo, ngoba izigameko eziningi zodlame lwezobulili zenzeka ngesikhathi abantu bendawonye noma bevalelene ezindlini. Kube izigameko uhulumeni azithola ngoba sokuze kwabakhona abantu abalimalayo. Ingakho ngayikhathi zonke sihlezi sikhuthaza abantu bakithi ukuthi makungenzeka ukuthi usebudlelwaneni obuhlukumezayo noma uyabona kamakhelwane wakho usebudlelwaneni obuhlukumezayo noma ngabe uhlukumeza ingane, kubalekile ukuthi usheshe ukhulumisane nabasemagunyeni kakhulukazi umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kanye namaphoyisa ukuzibika lezi zigameko.
Uzokhumbula ukuthi ungqongqoshe wezokuthutha zomphakathi KwaZulu-Natal umama uNonhlanhla Khoza usaphinda futhi wasungula nobudlelwano nabamabandla, wasungula ubudlelwano namakhosi ukuze kukwazi ukuthi kusetshenziswane ekulwisane nalezi zigameko zokulinyazwa nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane. Kuyasikhathaza kakhulu ke, singeke sathi imikhankaso yokuqwashisa mhlambe seyanele noma ngabe sithi uhulumeni wenza okwanele. Umemela ube esehlaba ikhwele emphakathini ukuthi nawo udlala indima ekutheni kuliwe nalesi sihlava. Akusiwona umsebenzi kahulumeni kuphela ukulwisana nalezi zigameko, kodwa kuwumsebenzi wethu sonke singumphakathi ukulwisana nazo nokuqinisekisa ukuthi abantu bakithi bavikelekile. Ingakho ungqongqoshe ngaso sonke isikhathi eyaye akhuthaze amadoda ukuthi akube yiwona a-create i-environment e-safe for abantu besifazane nokuqinisekisa ukuthi abantu besifazane zonke indaba basuke bekuzona baphephile. Kodwa-ke siyabona ukuthi kusekhona abantu abazitshena ukuthi bayaba-own abantu besifazane, ababashayela umthetho, babashayela ukuthi fanele baphile nobani. Mangabe bengakwenzi lokho uyawubone-ke sokunezigameko la behlukumezeka khona. Bese kuphinde kube khona izigilamkhuba nje othola ukuthi zihlangana nabantu besifazane endleleni, umuntu abona ukuthi uyena ofanele azenzele noma yini noma into ayithanda kulo muntu wesifazane. Siyafisa nje kakhulu ukuthi sinxuse abantu bakithi ukuthi baqinise ekulwisaneni nalezi zigameko, baphinde futhi babambisane nomthetho, baphinde babambisane nohulumeni ekulwisaneni nalezi zigameko. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele, ngisesayidi. Ake sithi ishelele itolo mbukelo sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibongene nabeselo siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo izona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Zibhokile ezokubulawa kwabantu Ogwini. Kanti isakhala namanje izisulu zezikhukhula. Kusekhona abakhalayo ngokuvalelwa ngaphandle kuxhaso lokubhekelelwa kalabo abakhahlamezeka ngesikhathi kuhlasela izikhukhula KwaZulu-Natal ngonyaka owedlule. Umphakathi wakaMeseni eMgungundlovu maphakathi nalesi sifundazwe uthi wabhalisa kepha kuze kube manje awukazi uthola ukusizakala. Bekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV bathi bazizwa benganakiwe futhi kukhona ukwenzelela uma ngabe kuzwa kwintuthuko endaweni abahlala kuyona. Zisakhala namanje izisulu zezikhukhula eMgungundlovu njengoba sekuphele isikhathi esingangonyaka isifundazwe KwaZulu-Natal sehlelwa inhlekelele yezikhukhula eyadlula nenqoba yemphefumulo kwaphinde kwacekeleka ingqalasizinda. UNana Ngcobo uthe babhidlikelwa yindlu nezingane zakhe bephakathi. I think kwabe last year April kwakunekhukhula eThekwini. Okay, zafika nangala. Mayifika ngalana ngawelwa yindlu le nginengane phakathi. So mangabe ngiwela yindlu nginengane phakathi nga-report kwikomiti lasewadini. So mangabe sireporta ekomitini lasewadini usizo asilutholanga, seza ukuthi usizo lifikile. But lakhetha sike sithi lakhetha ngoba seza ukuthi khona bathola abanye abatholanga. So isimo njengoba nibona nani ukuthi umuzi unjani sinzima kakhulu ngoba asisebenzi la siphila ngempesheni ngababa wami. Nje inzima nje impilo ngalendlela inzima nje kakhulu. Mhlambe besingajabula mangabe singathola usizo nathi lokuthi sakhe ukuthi sivuse umuzi ukuze sihlale nezingane ngoba la bengihlala nezingane. Elinye ilungu lomphakathi uAyanda Zondi uthe sibi isimo ekhaya njengoba engasenabo nabazali. Isimo sasekhaya anginabazali anginamuntu ngawelwa yindlu akukho la ngathi ngizothi ngimengithi ngiyahamba ngiyakhona fune nje sihlale nje kamnandi kube right uyilindlu sasiyanethelwa futhi ile yangonyaka odlule kwakunesiphepho kwenzeka yonke into kwanetha kwavuleka indlu yawa manje sathi sokwenza njani sakhuluma nawo umxo wasibhalisela salindile namanje. uNgcobo uthe umonakalo waba mkhulu kakhulu. Umonakalo omkhulu kakhulu sisi njengoba ubona kunembhede la ngaphakathi imvula mayifika it was a night silele khona lana ngaphakathi
then mayifika imvula yawisa isite leli society sinabatwana phakathi thanks God ngoba sakwazi uescape ukuthi siphume nabatwana but nje yonke into yayiphakathi yacekeleka nje kakhulu. Eqhubeka echaza uNgcobo uthe sibi isimo abazi nokuthi bazothatha ini bahlanganise nani. Isimo nje siswamsimbi kakhulu ekhaya, simbi nje ngalendlela ngoba kwamina as a breadwinner lekhaya angisebenzi. Abatwana bayaya esikoleni ezinye izinto zabatwana ziyacekeleka phansi ngobani beyivedi ihlala lendlini. I'm talking about like ama-school books, izinto zokugqoka ezinye, isimo nje simbi kakhulu so nje mesingajabula kakhulu mase sithole uncedo. uZondi yena uthe babhekene nobunzima njengoba behlala endlini eyodwa bebaningi. Umzima esibhekene nabo ukuthi sihlala endlini eyodwa, akukho okunye singathi sizophuma sekuyona. Kodwa nje sihlala endlini eyodwa, imina, ingane zami, o-anti bami, siba umngaki, siba u7. Sihlala endlini eyodwa. Impilo inzima ngoba sinamali sinalutho. uNgcobo uthe uma bebikele ikhansela liyabachitha libathumele kwabanye abantu. Ikhansela siswami uma ukhuluma nabo maleli kutshele lithi enefuna uthinte ubuholi obungaphakathi. Then ubuholi obungaphakathi as ama-ward committee afika iwona ayebhalisa siswami. So into ebhlungu kakhulu njengoba ngishilo nasekuqaleni bafike babhalisa impela nalekhaya umxolisi wakaNxumalo waze wayesenda indlu le wayisendela I think it's a minister or something wayisendela. But luthe usizo meselifika alizange lizolifike la kumina, azange lifike kuthina abaningi, azange lizolifike. So lokho it's very painful ukuthi nonke ninenzekelo inhlekelele kodwa kuthole abathize. So kushiya nequestion thina ukuthi abanjani laba abatholayo, abanjani laba abangatholi. So we didn't get any answers in those questions. Laba bathe banxusa noma ngubani ongabasiza asondele njengoba behlezi eminyango. Azikho inyathelo esike sayithatha kuphela ngabhalisa kumxo. Manje sizange size sithole lutho thina. Phezulu kwaphuma yonke into. Esingathanda ukuthi sisizakale ngakho ukuthi besiphe mhlawumbe izinto zokwakha sikwazi ukuthi sivuse indlu. Ilungu lomphakathi eliwosizo kwabanye lithe liyafika uxhasa emphakathini kepha luwele ezandleni zabathile. La ngaphakathi abantu abaningi sebafika kumina bezokhala ngokubhalisa kwezindlu. Sabanga babhalisa abantu ngalambisa uhlu lwabo eofisini likaNduni yaZulu Natal la eofisini elana umsadobe. Hambisa uhlu lezikhalazo zabantu ngaphinde ngabasendela nezithombe abantu abasalile la ngaphandle kwi-disaster. Abantu bakithi la ngaphakathi abatholi usizo sekaningi sibarepotela ababuholo phezulu sisibasendela nezithombe ukuthi abantu abatholi nhlobo ukusizakala nalabo abasizakalayo la ngaphakathi ewadini kusizakala umntakabani ihlobo zama ward committee akhona la ngaphakathi bona abantu abasizakalayo, abantu abasala kwi-disaster namanje basasele ngaphandle. Ngiyayithemba ukuthi niyasibonela nje ukuthi abantu abakutholi nhlobo ukusizakala la ngaphakathi ewadini. Yize kunjena kusakhona abahleze eminyango kepha abanye sebakubona ukukhanya njengalabo ababehlala ehholo lomphakathi eNodale asebathuthelwa ezindlini zesikhashana eScottville. UNdunankulu Nomusa Dube Ncube wabafaka lapha kulezi ndlu ngaphambi kwamaholide aKhisimusi nonyaka. Kanti kamumva nje umnyango wezamajele wakhele imindeni emibili izindlu. Ichaza ngesimo eyayibhekene naso imindeni ithe kwakunzima yayingasakuboni ukuthi iyoziphinde ikuthole ukujabula. Esiqhakambisayo ke thina njengomnyango ukuthi insizwa zami ebezibambe iqhaza kwakhweni kwalesakhiwo zenza umsebenzi omuhle obonisa ukuthi umnyango nokho nawo usebenzisana nabaningi uyakwazi ukuthi usize laba abasuke bonile emphakathini bagwetshwa bahlala nathi bathatha izifundo ezinye zezifundo ke njengengxenye yokwakha umuntu kabusha kungukuthi umuntu akwazi ukuthi abe nekhono ngoba sithi abantu kufanele mabeqede labafana abenza umsebenzi omuhle umphakathi ukwazi ukuthi ubamukele ngoba sekukhona bakwazi ukwenza bakhuthazwe bayeke ubugebengu bangabe saphindele ejele nomunye umntwana bakwazi ukumkhuthaza ukuthi hayi kuyejela kusiza
ungasifunda iskill noma ikhono la ngaphandle uqhubeka usebenza akudingi ukuthi uzojikejela so sekungubufakazi esithi nokho umnyango uyasebenza ukuthi ulungise isimilo akulona igama nje ukuthi correctional services yangena nje imvula iqhamuka ngamandla yapodlozala ngemuva kuninto ezingaze ngaphakathi zonakala nje kakhulu so nje sagcina sesinenkinga ukuthi singasakwazi ukulala kahle ebusuku kade ngangifisa ukuthi ngakhela uma ngingazi ukuthi ngizoqala ngalaphi but sengijabula kakhulu ngoba sekufezekile ukuthi kwenzeke kade ngikufisa because beyithi ngiyazama ngingahlangani because noma ubengaholi nanempesheni isimo sasinzima kakhulu kangangoba izindlu nje zayiwile yonke kwakusele iroom eyodwa futhi nawe wawubona ukuthi iyawa vele sasinzima nje kwagcwala amanzi yonke into impahla iphakathi ngayifica intanta lapho nje kwakunzima kakhulu ngamanje ngiziva ngijabule kakhulu ngibona nje uNkulunkulu indlela angihambele ngayo ngiziva nginenjabulo enkulu sezothi noma linetha nami ngingavuki ngibheke ukuthi akhona amanzi angenile endlini sengizoke ngilale nje nami ngiphume ekhaya elifudumele ngiyajabula kakhulu Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Ake siphinde sithi ishelele itolo lombukeliso obuye sibuye nezinye zeindaba. Asibonge nene besilo siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo ke izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Zibhokile ezokubulawa kwabantu Ogwini. Kanti isakhala namanje izisulu ZEZIKHUKHULA. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18 rand 18 cents kuyidola laseMelika libe ngu22 rand 65 cents kupondo waseBrithani libe ngu19 rand 81 cents maqhathaniswa neeuro yaseEurope kanti intengo yegolide yona ume $2017 5 cents ounce ukuthi intengo yelo ngahluziwe yona ube ngu$84 99 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Wayengumdlali weOrlando Pirates uMark Mayambela udonse ngendlebe ukuba akaqhubeke nokuzimisela nokusebenza kanzima umfowabo uMihlali Mayambela obonakala keshaya into ecwakeme kuBafana Bafana esanda kungena kwiAfrica Cup of Nations ese-Ivory Coast ngonyaka ozayo. uMihlali ushayeke igoli lokunqoba ngesikhathi iBafana yehlulela iLiberia emidlalweni wokuhlungelela umqhudelwano emasontweni edlule. Lo mgadla ungomunye abadlali abangakaze badlala ku-DStv Premiership abawelele phesheya kwezilwandle. Nyakenye kuMayambela omdala wezwakalisa ukungenami kwakhe ngokushawa indiva kuBafana Bafana komfowabo ekubeni enza ke ezibukwayo kwi-Iris Limassol yaseCyprus ayijoyine ekuqaleni kwesizini isuka kwi-SC Farense yasezweni lasePortugal. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlela ziyaguqa bese iphaka namuhla okamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu.